Right. Siyakubingelela sawubona. Ngiyethemba ukuthi mhlawumbe umangele mawubona izinyo livela cha liyavela impela. Utshatha lwesipheshetha umakhathakhatha. Nginomthandeli la igcoka melisha. Yebo. Semsakazweni Ukhozi FM la ngaphakathi. Yebo. Mfowethu. Yeah, mfowethu. No, ngikhona la endlini zomsakazo. Bengizohlangana nomfowethu ngizoxolisa nje lapha nalapha okwaba khona nephutha khona. Ngicela ukuthi abalandeli ikakhulukazi bethu kwamelisha abalandeli ngicela ukuthi bazi ukuthi njengamanje yonke into ihamba kahle. Mina ngiartist nje ngiyacula uNtshatha umsakazi udinga ukuhlonishwa nonika isithunzi sakhe, and then abacula sebethola ukusizakala ngalento le hayi shame bahambe wrong. Njengamanje bafowethu siyaphambili, umculo wamaskanda ukhule uye phezulu, sihloniphane sihloniphe zonke inhlaka negama lika Jesu Kristu kuze phakade. Amen. Kunjalo mfowethu, siyabonga kakhulu. Nganza kwethu siyanthanda, sihlale sinithanda, sihlale sihleka nje. Kucheke lapho kwakade igcinwe khona ke. Sinaso sakubona ukuthi awuzeke asihlawulaneke. Afana nomthandeni igcoka melisha. Lapha ngazi uma ku-2021 or kanjani. Kodwa ingesikhathi umthandeni enze ingoma eyinezibongo ethi uNtshatha samqondo ume kanjani sewukherothi nje. Anyanya uNtshatha. Ngiyakhumbula umthandeni wagcina ngathi akasadlala phansi ekhosini. Ukuthi kanjani? Angazi ke. Amapolitiki into eyohlala ikhona. Why ngiyeza le video, why ngiveza le video kaMthandeni noNtshatha. Ngizama ukubuka nje isikhathi esedlule umthandeni ukuthi ziningi azenzile kumaskanda. Whether zimbi or zinhle, kodwa iyodwa into umthandeni ayi-understand ngaleso sikhathi. Wayekwazi ukusebenzisa i-social media, wayekwazi ukuthi ahlale esemehlweni abantu behlale bekhuluma ngaye ngazo izinto lezi ahlale ezenza. Wayazi into zenzelana, wayazi ukuthi inhloso yakho yini, wayefuna uku-achieve ini umthandeni, because lokho kwamzuzisa. Akakwenzanga nje ngoba ekhanda wayehlanye engazi ukuthi kuzophelaphi. Wayekwenza ngoba wayazi ukuthi umphumela yini, abalandeli bakhe abamthandayo bamthanda kangakanani. Waye-understand ipower yakhe umthandeni. Ingakho noma ekhuluma into eyikhuluma ngokuzethemba, usukazi ukuthi uyikhulumelana. Kube nengoma-ke eyenziwe-ke kaMthandeni, kaMthandeni, kodwa kunomthandeni uMahu nozwakhe Mbuli-ke uyimbongi. uMahu laphana-ke kumapiyano. Umthandeni-ke esasewulisi kunengoma abantu bayenzele World Cup bafanizwe le. Kunama-mixed feelings ukuthi ingoma ikinjani, inhle ayikho inhle, akunandaba lokho ukuthi umuntu ufila kanjani. Ingoma ikhona, ingoma i-right, ingoma ayidlalwe, silindele World Cup siphume kumapolitiki, because ezinye izinto zimoshela isikhathi. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe kube bekukhuzana eyenzile bebezoxeka ngale ndlela abaxeka ngayo, kodwa lokho akusho lutho. Ingoma ikhona lapha online, abantu abayidlale beyikhuphule beyifixa ngoba ifike khona. Kodwa nje-ke umthandeni impela okwashubisa kakhulu mesenza lezinto zakhe, and futhi indoda enamahlaya uyakwazi ukuthi abele laba timu akhe ahlekisayo ngendlela aziconducta ngayo. Uyayazi umthandeni lempilo, uyiphilile, uyizamile before wayi-understand ukuthi yenzeka kanjani. So omunye umculo akekho yoba nje umthandeni when it comes to marketing nokuthi uhlale ube semehlweni abantu, angeke. Manje umthandeni ngathi asazenza lezo zinto lezo, maybe useyazi ukuthi izinto eziningi seziyenza empilweni yakhe, but ngalezi khathi wayi-understand ukuthi ngizemanjani, i-challenge yayo ikanjani, nanokudlalela ekhosini kwakubalulekile. Online kwakungakadumi ngale ndlela okuduma yona. So amagelo kaMthandeni ningawathathi kancane. Mhlawumbe nibone ngathi usuke edelela mayibhoka, usuke ebhokela, kodwa nje mina ngiyohleleka imhlonipho njengabanye abaculi bakhona entibeni kamaskandi. Sahle sothi bona kusayo ngibonga ithuba sidibana kwivideo elandelayo.